Siyathokoza, akasiphinde sibingelele futhi siphinde sibonge futhi ukuthi nithatha leli thuba nibukele amavidiyo. uNkulunkulu aniphe umusa nandisele konke nikufisayo bese kuba impumelelo. Namhlanje ngithi-ke bonke abantu-ke manje abalandela leli khasi ababe nemali, abaphiwe imali, bathandwe konke labahamba khona, babe nenhlanhla izinto yikhanye, zizovuseleleka zonke iy'nhlanhla zabo, konke abakufisayo kuphumelele. Ngithi-ke namhlanje nayi induku eyenza ukuthi imali ikuthande, kube ngazuthi ufana nento enjengomayibuthe, imali idonseleke kuwena. Lana-ke uma udlala induku-ke umuntu wesifazane, umuntu wesilisa ugcina usuthandwa, uma wesifazane ushelwa ngapha nangapha, uma wesilisa nakhona futhi ugcina ushelwa. Noma uthi udlalisa intombi itshele engathi ubungadlali, ubuqinisile ngoba ivane ifikelwe uthando lakho. Kodwa-ke le nduku umsebenzi wayo ukuthi idonse imali, kodwa abaningi asebethathe le nduku bathi cha, hhayi mkhulu, emva kokuthi ngithathe le nduku yakho, hhayi ngilandelwe iy'ntombi ngapha nangapha, athi omunye ngilandelwe iy'nsizwa ngapha nangapha. Kodwa-ke ngikho-ke lapho njengamanje. Namhlanje ngizokufundisa le nduku ukuthi ukwazi ukuzenzela wena yona. Le nduku-ke lena-ke uyisebenzisa kanjena-ke. Ukhipha amafutha uwabuyisele eceleni, uma uqeda ukuyigaya bese ugquma ngayo, ugqume ngayo le nduku iy'nsuku ey'ntathu. Emva kwalokho uma uqeda ukugquma ngayo iy'nsuku ey'ntathu, uzobe-ke usufaka amafutha bese uyenza incweba okanye intambo. Intambo yakhona kubalulekile ukuthi ibe mhlophe qhwa, kube iwuli emhlophe, ingaxutshwe nalutho. Bese kuthi nendwangu ozothungela ngayo umuthi wakho ayibe mhlophe qhwa. Ukotini ozothunga ngawo lo muthi okanye le ndwangu ezobe ifake isikhwama somuthi, uma ngibeka kanje ngendlela mhlawumbe ezozwakala, nawo ube mhlophe futhi. Angingamoshi isikhathi ngichaze umuthi engingakawukhiphi. Ake ngisho kanjena-ke manje, soqala-ke senze kanje. Umuthi ozowudinga, uzodinga ukuthi ungitholele umkhokha, ungitholele umhungo, abanye bathi umhungulo, ungitholele inkosi yezinyosi, ungitholele umavula akuvaliwe, ungitholele iwozawoza impande, ungitholele idlula, abanye bathi idlula abahlezi, ungitholele ilethe, abanye bathi ilethi, ungitholele ibutha, ikhubalo leli engikhuluma ngalo njengoba ngithi ibutha, ungitholele uzamlandela, uzamlandela niyawazi-ke, ungitholele ilukuluku, ungitholele ikhokhelo, ungitholele isimemo, ungitholele uzibuthe, sengikhuluma ngozibuthe manje, lo bamba imali, ungitholele umayisaka. Ngifuna-ke umayisaka-ke ungitholele lo mhlophe nobovu, ungitholele ummemezi, nakhona futhi ungitholele omhlophe nobovu, ungitholele ihlalanyosi, ungitholele umhlume kahle oyile, igxolo. Kunzima-ke ukulithola leli gxolo-ke, nesiqiniseko impela sokuthi kunzima kakhulu ukulithola ngoba nami kunzima uma ngisuke ngilifuna ukuthi ngilithola kanjani. Ngihlume kahle oyile igxolo. Ungitholele umuthi obizwa ngokuthi umdumo wazo, ungitholele umuthi ekuthiwa unginakile, ungitholele umkhanyakude, ungitholele ama-lucky sticks. Ama-lucky sticks atholakala kule y'tolo lezi zamaNdiya. Kunama-lucky stick lawa anemali ngaphandle, ngifuna lawo-ke. Ungitholele uhalakavuma, uhalakavuma angazi ngasichaza ngesithini lesilwane, kodwa kuyisilwanyana esincane nje, asincane sona kakhulu kodwa isilwane nje nomsila. Uhalakavuma noma ukaguglisha uma kuwukuthi awusazi. Ngifuna amafutha leso silwane. Uzothola imali eyiphepha esikiwe, u-R200. Ufuna u-R200 usikiwe, uzosika u-200 ube iy'ncwephe ey'ncane okanye ube ophisi abancane. Bese-ke usungitholela-ke amafutha emvubu, isithole, ungitholele amafutha enhlwathi, ungitholele umhlwehlwe wemvu, ungitholele amafutha opiyano, ungitholele imbongi, ungitholele imamba ehlaza amafutha, ungitholele inyengelezi.
ngifuna uphisi wesikhumba-ke kunyengelezi. Into ozoyenza-ke la, uzogaya amakhubalo njengoba sengichazile ekuqaleni. Ugaya amakhubalo wodwa, ubeke eceleni lapho uyohlukanisa, ubeke eceleni ngokuthi okugquma lo for 3 days. Bese kuthi omunye-ke uthathe-ke manje ugaye ube fine phela kakhulu, uhlanganise nalamafutha lawa esengiwabalile. Nama-lucky stick lawa nawo uyawacwecwa, uwagaye wafake nawo lo muthi. Bese-ke ufaka amafutha-ke nawo lo mhlwehlwe, amafutha opiyani, imbongi, mamba ehlaza, amafutha khona, inyengelezi, isikhumba, konke usuyakuhlanganisa-ke manje. Mase ukuhlanganisa-ke konke-ke, usuthola-ke into noma ngabe ewuplastiki oqinile, uyithatha uqala ukhava ngawo lo muthi, ngoba lo muthi lo kufanele ukuthi noma kuthiwa uyageza ukwazi ukugeza nayo intambo. Akufanele ukuthi umuthi uhambe namanzi uma ugeza, ukwazi ukugeza nayo noma kuthiwa uyobhukuda noma kuthiwa uyaphi lo uzongena khona emanzini noma uyanethwa, intambo yakho inganakali. Qala-ke ufake iplastiki kuqala, ubophe wenze sure ukuthi ubophekile, angeke ukwazi ukungena amanzi. Bese-ke uthola indwangu emhlophe ozowukhava ngayo, usuyibhothile lapho iwuli yakho emhlophe. Bese-ke lo muthi uyawuthungela kule wuli. Lesikhathi-ke lo muthi uma usuqedile ukuwuthungela, usuyasho ukuthi lo muthi lo, okanye usuyasho ukuthi-ke ntombi emhlophe, ngicela ukuthi njengoba ngikufaka la, ungilandele imali. Umsebenzi wakho ukuthi ungilandele imali. La ngihamba khona ngifuna bangiphe imali, noma kuthiwa ngiyathenga esitolo bangibuyisele ushintsho extra, isemsebenzini bangikhuphulele imali, ngifuna imali. Lo muthi lo uthi intombi emhlophe uma ngabe uwumuntu wesilisa. Uma ngabe uwumuntu wesifazane uzothi indoda emhlophe. Ngicabanga ukuthi siyazwana lapho. Uma uwumuntu wesilisa, intombi emhlophe. Uma uwumuntu wesifazane, indoda emhlophe. Lo muthi uzokwamukela leli gama leli ozoninikeza lona. Igama lo muthi unikezwela ukuthi uma uhamba usuyongena noma kuthiwa ngabe uyongqongqozaphi, ngoba kungenzeka ukuthi uthi kunomuntu mhlawumbe usebhalise imali zakhe sekunesikhathi eside esingafuni ukuphuma, uyahamba uya lapho mhlawumbe lishayele usuku lokuthi khona into ayoyisayina noma khona into ayoyikhuluma eyimayelana nalezo imali, akwazi ukuthi athi intombi emhlophe noma athi indoda emhlophe, ngifuna ukuthi le mali le ibuyele kumina. Bese-ke intombi emhlophe noma indoda emhlophe ikwenzela izinto zenzeke, imali ibuyele kuwena, ngoba izobe isidonsa yonke into eyimali. Uma bekunemali oyilindile izophuma, uma ngabe kunemali oyifunayo, ufuna ukukhushula imali emsebenzini, bazokukhuphulela emsebenzini. Inamandla kakhulu le nduku, iyasiza kakhulu ezintweni ezidonsa imali. Umsebenzi wakho kakhulu ukudonsela imali. Bese-ke uthola ukuthi uzobuye-ke bese ukudonsela-ke nabantu-ke besifazane-ke uma uwesilisa noma abesilisa uma ngabe uwesifazane. Kodwa-ke lokho kuyibhonasi yawo. Kahle kahle lo muthi lo umuthi wemali lo. Kahle kahle incweba le, incweba yemali okanye intambo edonsa imali. Dila nje nokudonsa imali, idonsela imali nje ngalo zonke, yonke indawo. Nanoma ngabe yini lo oyidecidayo okanye noma lo hlela ukuyenza enemali, noma ngathi uyayidayisela esitolo sakho noma etafuleni lakho, uma ufake le ntambo busuthi intombi emhlophe noma indoda emhlophe, njengoba ngila kuleli tafula lami okanye njengoba ngila kule thaveni yami, ngifuna imali, abantu abeze nemali. Ngifuna uma sengibala ntambama ngibala imali yangempela. Kuzokwenzeka lokho nje ubusho. Siyathokoza-ke, ngiyazi nisazoba nemibuzo eminingi ningifonele ningi-WhatsApp, ayikho-ke inkinga. uNkulunkulu abe nani nibusise konke enikufisayo kube impumelelo. Imali ize kunina yande ingene njengemvula. Amen.